Luju Makhosi la emhlolweni ngibekwa ilokhu ukugula okokufa kwamasiko kanye nalenkolo. Uma ngingabalula isikakhulukazi izikondlo zifile, uma sifika emntwini zididwa ilolu dumo. Kuphuka ipeni manje lana, kubole ulwimi lwebele maluju. Kodwa Makhosi, njengoba ngila emhlolweni ngibekwa yikho lokhu ukugula okokufa, okobuciko kanye namasiko. Uma nje ngingabalula, izolo ngibhale enye incwadi ngayithumela nangomthandazo wami, ngathuka kabi isibhulwa ngomunye umntwana oyithwasa likabani leli elijomba isiko linyula izihlungu zalo ohambayo lana maluju. Kodwa Makhosi, ngila kodwa mina emhlolweni ngibekwa yikho ngempela lokhu kugula okokufa ngempela, okwesiko ngempela. Kanti lana kuyenzeka yini? Kanti ususitshenile ukuthi kambe nami ngiyalulama, kanti kuma lapho uqala khona umhlaba ungizamazamisa maluju. Kodwa Makhosi, ngila kodwa ngempela emhlolweni ngempela ngibekwa yikho lokhu kugula kuthiwa okungapheli kuyahlola. Kungenzeka yini ukuba sengiyazibonelela lana maluju? Kodwa Makhosi, ngila kodwa ngempela emhlolweni ngibekwa yikho lokhu kugula. Kwamemeza into embi eyinsimbi ngala ngasekhaya, kunzima ngoba ukhamba lokhu kuhamba kuphinde kuthunuke, izinto ziphinde zibuye zivuke ngomuntu. Manje kushone kakhulu la igeja emumva ensimini. Singakhohlwa ukuthi umoya lo uyafana, ukuthi omncane akamhloniphanga la omdala, naye akamazisanga ongasenhla kwezitsuku. Manje uhambo lolu lushelela izitombi kanye namabhunga amasha, kwaphela kanjalo ngempela ngalolusha ebekade luzobuyisa isizwe lisifake emgqeni ngempela. La emgqeni ngicaphuna kwisisho, nize ningangizwa kabi nzalabantu okanye maqabane. Uthatha isisu esihle lana ukuzaleka kwegcokama okanye kukamholi. Hayi, sorry. Ah. Bama izinonga odongeni, kulokhu kuhlephuke izinti zaleli washi ebekade libangwa la libanga ukubala olude luhlehle kakhulu la luzama luzehlisa ludlulisa nantu olufushane ngempela. Yini kanti lana liyamthatha yini osemsamo limbeke ngaphandle kwesango? Cha, asizweni khona odabeni. Luthatha lo osemsamo limbeke ngaphambi komnyango, ebese lithatha ophambi komnyango limfake emsamo. Alusijombi neze isigaba, ilolo lude oluzacile oluma ngaphandle kwesango ligada lo mongo obukade uhamba ngalesi sivinini esokuphela komlilo owaleli washe bekade likhanda umqondo uma libala la ngalesi sikhathi. Manje lana kudaleka omumbi, manje umbongozini kuvele ezintsha izilonda lezi esisazophuza nokuphola inhliziyo ingakamngeni. Angithi udumo lwamehlo lolu luyahlupha, nemali ingakabi bikho nakumina. Lunjalo nje lifuna ngisho nokubukwa nangokuphakama phambi kwabantu, ngokuthi liyazi ukuthi kumuntu lako lenza into yamehlo ngaphambilini, lingaboni ukuba la kusathandazwa kwama khona izindonga ngempela odongeni, kuhlephuka ngempela zonke lezi zinto ezaleli washe bekade libangwa ubala lalokubala. That's it.